I rap for my city in the studio, I'm busy, I'm scripting this shit. My life is a movie, bahleli bengibuka. I'm making my way out from zero to hero, my nigga like Tyler. Going out for a few days, they think that I'm weird. I was out with my nephew, seeking them tennis. Broke some few windows, now I'm inside. Other game in, Ngo. again I get three. Money, my business, my money, them Hey, business. baba, My ngifuna nigga, ngizele I mina hate ndawo. my blue and my face to the sky. Where I belong, boy, I'm under the stars. Yeah, shy. We akekho lo mjita usaphumile yazi. Wayaphi mfethu? Akashongo kodwa I think uye kumamakhe ngoba inyanga iphelile. Hey, alright. Ela masebenzi yazi ngiyofuna manje. Uzovela hamba isikhathi eside abuye sengingabona. Yazi mfethu, umtshele mase ebuyile ukuthi kunento engimbekele yona lapha endlini bese mnandi. Sho sho. Somaquzu, umile apha. Ngiyabuya mama. Hey Sibani, Awusho Sibara. Yini uyobona nenkathi udlula la? enjengani mhlawumbe Sibani? Ungibonile mina ngimnodala. Hayi lutho angikaze ngibone Sibani. Oh, okusho ukuthi udadewenu ngeke ayazi le ndaba. Ebeyizwa ngoba kodwa Sibani. Nazo. Yazi kodwa noSibara ngeke uyilunge ejele nje ubuturuze kanje isitofutofu. Yabo nje wena manje usuboshwe ebusuku. Khona nje umjito ongavela ayiphendulele wena isitofuza sakho. Indaba ngahlanga ngedwa, ahlekise namahlanga. Akahlekise Sibani. Nazo ke, hamba. Athe imali yamashonisa iyahlangana. Ya yahlangana. Uyazi uthando lwesilima kanjani? Vele kuvala amehlo kwenza izinto ongakazi ukuthi uzoyenza empilweni. Ya, nami ngisamblame umuntu ohlanyiswa uthando. Futhi ngiya-understand ukuthi indaba amanye amajita ey'bulala ngenxa yamantombazane. Ya, kusona isinqumo esi-right sona. Nami ngangizizwa ngathi ngingashona kodwa ngingenaso isibindi sokuthatha impilo yami. Enze bhuti, uyazi ngibuya indlela osungisize ngayo. Nami ngiyafisa ukusiza nibuyelane nowenu. Hhayi kanti asikho isidingo bhuti. Uyena othathile isinqumo nami kumele ngihloniphe ngisamukele. Noma ngimthanda kangakanani kodwa ngeke ngiyeke. Uyazi intombazane yinqena ukwenzela amasimba isa-right. Ibuye isibheda isithi iyalibona iphutha layo. Wena u-right. Hhayi angazi baba. Kodwa leso sehlakala ngisifiseli wena. Ngifisela konke okuhle empilweni. Wena ungconywana ngoba unayo mina uzogona ikhanda lakhe emathangeni akhe. Mina nginale nje umzala lapha endlini. Uma njalo nje ngicabanga dani, ngivele ngifikelwe izinyembezi ukuthi angazi la ukhona, ngabe usangikhumbula yini. Mzali wahle isicephe, usalele mani. Uyazi mzala ngokuthi ngitshela uzothi ngakukhumbuza ikhansela. Eh msana, awufuseke lapho ungaze ngize ngizokufusekisa mina manje. Yebo mzala ngiyakuzwa. Noma engabe ukude kunami, ngizohlala ngikulindile. Mzali, yabo uma uzoqhubeka kanje ngizokulomfoza kuhle enkosini buka nazo. Sizwana? Yebo mzala ngiyakuzwa. Awu eh mzala ukhona maqhuzu. Ya ukhona ungale. Awu eh mzala. Uphuma ethoyilethi nesithombe sama-andi. Eh ndoda ubusenzani isithombe sale ngane? Mnqobi, yelo ungidakela ngicabangela amasimba nje. Ngiyezwa indoda leyo iqhubela phezulu la. Ngitshe nje ogwava mina kanti lutho. Ikhipha stress ngane yabantu. Hey madoda. Yabo mzala nomnqobi wena ibhizinisi ngiyangidakela wathi nginishiye manje. Uyabona nje umuntu asakwazi usho ukugowa in peace. Uyabona nami thothi ngikubona uphume nesithombe sakandiswa ethoyilethi bengizongitshela into efanayo. Kukhona konke nje ndoda esengikushilo. Kukhona okuzwile lokho? Hawu ngiyayidlalela mngani wami. Yabona sebethatha kancane iqhuzu manje. Sebayajabula. Mina bengumaqhuzu ngiqubuza sandla emahlabathini. Kusukela eringini kuze ufike la emabhodini nokuyimina oke wangigqubuza la abafana la emahlabathini. Kwafika lokhu mfana omnyama-ke la kuphethe isibhamu sekuzongichamela ekhanda. Kodwa ngeke kulunge so sibone ukuthi kuzomsebenzela lokho. Hello, manje siphethu. Hello. Eh uyaphila bhuti? Ya ngiyaphila. Eh ngicela ukubuza ukuthi uzobe ukhona kusasa? Hhayi ngikhona ndodana ufunani? Hhayi bengifuna ungisize ngento encane nje baba. Alright ngizobona ngawe. Alright alright asibonge. Hhayi soke sibone mfana ukuthi uzodubula baba lento yakho. Awuyiqhuzi madoda. Hamba kanjani? Ya ngifika manje la endlini uthule umbe into emnandi. Ya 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 ngikubekela into emnandi ifoni yakho. Wewufile lo dodi. Wayengakho u-offline. Ya. Oh, okay. Yazi kade ngikhuluma nosisi wakho. Khuluma nosisi wami. Hayi indaba thuka awungikholwa. No ngiyakukholwa. Akubukeki kanjalo. Hayi ngiyakukholwa. Oh, hayi alright. Buka kade ngikhuluma naye uthe izolo uyeza kusasa uzogibela ibhasi aseThekwini. Ufuna ngimbonise iThekwini nje uShaka Marine nabo nazo zonke lezi ndawo ezinhle la eThekwini. No ngiyakuzwa. Awazi ngikhuluma ngani mfethu. Eh? Ngoba nomhlathweni ngazi ukuthi angazi wakhuluma nosisi wakho. Ngikhuluma nawe sonke lesikhathi. Ngicela amasiko.